I said the wap bap, the loop bap, the lap bamboo, said the bap bap, boogie the boo. Manje umnganami awusho uhlala kanjani lo mjida wakini? Shuba. Uyezwa? Hayi hayi hayi. Thanda ukulwa lo mjida Ah, wakini. kuleka sekufanele ngimyeke mfana. Sekufanele ngimyeke. Umbuke nje. Hawu ngangilunga. Hey, thul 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 nanga nanga. Yala magwala lawo. Yabo into engikhuluma ngayo? Hawu. Hayi, ngisho umbuzo yakhe. Lidele ekuthenini egcineni kulile. Ngiyasekufanele ngimbuke. Hawu. Manje waphatha amagama ano sh sh sh. Ngathi ukhuluma naye. Hayi. Phenduka isigora. Manje Ngeke ngeke ngimele mina le. Ngazi ngicabanga ukulonto vele nginishiye ngoba manje usefikile yabo. Ngicabele ngiyothatha ishawa. Ishawa. Ushaba. Asisho ukushawa ukushawa. Sikhuluma ngeshawa, ishawa leyo geza sisegeza. Magwala. Mfethu ngeke mfethu. Ngoba vele khona ungaqondisisani. Asinakhulumi ngendaba yokugeza, sibe sikhuluma ngamantombazane. Hayi. Eh yazi ngempela. Hayi, hey yazi wazongikhumbuza. Usini? Yesakhuluma ngeyamantombazane. Eh? Hayi hayi hayi. Kunomunye umzala wangalaba. Eh. Hayi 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 hayi. Eh manje Yavuza. ngiyamusa. Hey. Njengoba vele ngamagwala. Nisabanye abafana. Cha wempiyezwe. Lana asikhulumi ngabafana. Asibasaba abanye abafana thina. Umzala, sikhuluma ngamantombazane. Eh. Oh. Kodwa vele kuyafana. Nivele ngamagwala saba amantombazane. Ayikho lento yenu nina. Myeke lo uyahlala. Uyahlala. Manje usho-ke mfethu. Yini lo uthi uyayisaba kuleya ngane? Sishawa. Zongahleke ushawa. Uba ushawa. Mina umpi yakhe wayewani uba ungangishala. Ngangishaya umuntu mina la. Wempiyezwe lana besingakhulumi ngokushaya. Eh besikhuluma ngiyakhuluma into manje athi ngiyayisaba. Isishawa, ngiyisaba ngoba isishawa. Albino, impofu kakhulu. Isishawa. Wa noma kunjalo ngathi khona ukwenza nili mokhona. Ngathi khona ukwenza nili. Unenkinga umfana wakini. Lalela we mfowethu. Umuntu uzosheshe kumele asheshe ahambe. Angaze ashawe lesi sigora sakini. Hayi nami ngiyabona. Vele bengifuna nokuyogeza mfowethu. Bengizocela indlela, ngicela ukuxeba. Awu. Hayi mfethu. Wekho mzini. Awu. La kunina. Ukhona ongangishaya. Cha sengibuza nina nobabili ukhona nongangishaya. Wasera mfowethu angikwazi ngisho ukuthi ake ngicele indlela mfowethu. Cha buhlala phansi mzini. Hlala phansi. Ngiyadlala. Awusho kho mzini. Xa sekwenzeke nje uyafika ubuya emsebenzini. Uyafika lapha khona umuntu odlwengula intombi yakho ungenze nje. Hawu angabola loyo. Hawu. Ngambhumba, hawu ngambhumba. Hawu. Oh. Okusho ukuthi nami ungangishaya. Pho uthuleleni uma ngibuza ukuthi ungangishaya? Cha. Bengithi mhlawumbe kukhona la ubhe ubhe. Wena usubscribe noma nawe udinga ukushawa. Subscribe manje ngisakubuka. Ulike, ushare, ucomment manje ngisabhekile. Angisuki la. Oh.